Pasteurizer. Sanibona sinibingelele ku-part 3 weseries yethu iWayne. La sigcine khona uWayne sebuye emsebenzini. Wahamba uWayne wafika endlini ekhathele ebuye emsebenzini efica intombi yakhe. uDale wayesetshela uWayne ngendaba ukuthi uzoya emngcwabeni kodwa wayezoya emngcwabeni womuntu angamazi, emngcwabeni wendoda yalo yamama kade ekhuluma e-pawn shop. Hey, by the way, we gotta go to a funeral. Who died? Some lady's husband. Ngakusasa wabuyela emsebenzini uWayne waze wadelelwa yilabantu asebenzisana nabo wagcina esebheda umsebenzi. Bathi ngoba uyahluleka kule ndawo ependayo bamnika isande so-4 pound bathi akabhidlize lo dongo luwiswayo. Since you're really good at breaking shit, why you go tear down that wall between the parlor and the den? NgaseBrockton obhuti bakadela abangamawele babesaphikisana ngendaba kababu wabo. Ogcine engahambanga ukuya eFlorida ukuyobheka usisi wabo ngokuthi bathi uphethwe ibhabhalazi kodwa babephikisana. Ethi omunye namhlanje ubirthday yabo kodwa bayazi ukuthi ubabu wabakazi. You know what? That's the last time I want to hear you talk about the man's drinking. You know what, Carl? I've had it up to here with the disrespect from you, to be honest. You know what? I'm just saying this is our special day, okay? So that means we owe it to ourselves to get something cool, a couple 40s or something. Hey, I can at least 4 more lampshades inside. You want to add to that, China? Fucking guy. Who snuck you into the Bruins game that one time? What? He was wicked hammered. We got 86 first fucking period. Always with the black lining. Look, we'll get the fucking battery, all right? But we're going to Flappy Jacks with free hotcakes first. It's our God-given right. We ain't getting shit. But Daddy always gets free hotcakes on his fucking birthday. All right, fine. But only because it's Daddy's tradition. Tradition. Amawele decide ukuziyela wona restaurant ayoyithengela into azoyidla for ukucelebrate ibirthday yabo. NgakuWayne wayesaqhubeka nokubhidliza ngo4 pound la kade etshelwe khona ukuthi akabhidlize. Kanti imanager yabe ezobathethisela ukuthi bekungafanele babhidlize lapha. Enye indoda ekuthiwa uRamon yayingafuni ukuthi uWayne angene enkingeni yaqamba amanga yathi yona emtshelile ukuthi akakwenza lokho. That's not the parlor wall, it's the fucking living room wall! You should be thanking this guy. I told him to, because of the mold. Wamsiza uWayne Ramon siyabonga. uDale wangena kwesinye isitolo sezimpahla for ukuyothenga ingubo emnyama azoyigqoka emngcwabeni. Kodwa ngokuyibona ukuthi ibiza $19.99 wadecide ukuyiyeka ahambe. Kodwa uCashier wancoma uDale ngokuthi leyo ngubo ibemfanele wathi akayithatha ayigqoke. Ahambe nayo khona engenamali. You gonna wear this sexy ass thing to a funeral? It's black, ain't it? Just take it. It's on me. You don't have to do that. Child, I steal shit from here all the time. Ngelunch emsebenzini uRamon wabona ukuthi angasidli isikhaftini sakhe asinikeze uWayne. uWayne wayilambile wabonga kuRamon wadla. Cool how you found that mold. Not mold. Mole. Ngasesayidini lamawele ayesaqhubeka nokucelebrate ibirthday yawo. Baqeda ukudla bagcina sebephuza notshwala bagcina sebemgxeka bobabili ubabu wabo baze bavumelana ngokuthi ngcono bamkhahlele. Let's kick Daddy's ass. What? Let's kick his fucking ass. E-construction site uWayne wadidiswa ukubona uEric umqashi wabo ethethisa abanye abasebenzi bavalele emotweni ngemuva ehamba nabo ngenkani. Hey, run! Some of them get shipped back to where they came from. uWayne ebona lokho wathatha enye imoto encane kaEric umqashi wabo wabajaha ngayo wavimba le moto enkulu eyidriver uEric for ukulekelela lamadoda. Kwaqhamuka uWayne wayesecasukile waphoqa uEric ukuthi akhulule lamadoda abonga lamadoda kuWayne. Nice work on you. You take care of that girl, okay? Ngasesayidini likaCarl noTeddy amawele basebeyimisela ukuthi bawushaya ubabu wabo. Bathi sebethi bawomshaya bangenelwa enye SMS yabakhumbuza ukuthi konje inhloso yabo ukuthi kufanele bawufuna udadewabo. 1, 2, 3. Hold on. uRamon wazotshela uWayne ukuthi ayinakekele intombazana athandana nayo. Take care of that girl, okay? uWayne wathatha leyo advice kaRamon ukuthi wakhombisa uDale ukuthi umkhathalele ngoba wahamba waya naye emngcwabeni lapha esontweni. Wanted to be here for her. Mase sibuyele emuva kudala kokwenzeka ngonyaka odlule sibona uDale wayenoma wakhe ku-swimming pool igama likama wakhe kwakuDonna wayemkhiphe out for ukuthi bayoshaya umoya bobabili ngesikhathi embuza ukuthi unayo boyfriend noma girlfriend ethi yena ubhizi ngokufuna ukuba yi-prefect noma i-class president. Was it another boy? Another girl? Jesus, Mom. I don't give a shit as long as you're happy. And she's got a car. I just don't really want a boyfriend right now, that's all. What kind of 14-year-old girl doesn't want a boyfriend? I'm busy. Busy with what? With stuff. I'm thinking of running for class president. Esitholayo ukuthi uCarl noTeddy amawele babethanda nokulalela ukuthi kwenzakalani endlini ekamerweni. Babuye baphikisane baxabane bethi ayenziwa lento. Nokwakugcina sekuqhamuka ubaba wabo uBobby sebathethisa. What did I tell you about hitting this household, huh? uDonna wangena kuleyo bathroom yasehotela ngesikhathi eshiya uDale ku-swimming pool. Ngaphandle ku-swimming pool kwafika abasebenzi basehotela behambisana nemanager kusolakala ukuthi uDale ugqoke i-bathing suit yokuntshontsho. That must be the other bathing suit that was charged to my room. Where'd you get the bathing suit, miss? Oh, I got this at, She's speechless, as am I.
uDonna nengane yakhe uDale baphuma lapha ehhotela babaleka. uDonna wadrivisa ingane yakhe uDale imoto, bafika bahlala emotweni sebekhuluma ngezinto abayintshontshile. uDale exolisa kuma wakhe ukuthi ubesekhohle ukusebenzisa leli tema abalisebenzisa uma bebanjiwe. I messed up. Completely forgot the lie. Panic. Hey, don't you ever apologize for being better than me. Ever. You hear me? uDale noDonna baphuma emotweni ngesikhathi behlangana noBobby, ubaba kaDale. uBobby etshela unkosikazi wakhe uDonna ukuthi angafundisi ingane yabo uDale ukuntshontsha ngoba yeneyisela. Don't be dragging our daughter into your scheming shit. I'm sorry. Ngakusasa uDale esesikoleni ehamba nomngane wakhe uNatalie wadelelwa amanye amantombazane ayibuza kuDale ukuthi uma wakhe ubhema nhloboni yezidakamizwa. Enye yathi bezwile nokuthi besebejaha ehhotela bentshontshile. Did you and your dumpster fire of a mom get thrown out the Courtyard Park Hotel the other day? It's Oxy, right? Not crack? Or is it both? Hey, ugly Betty, eat a dick. You know what? I'm thinking I'll run for class president. Maybe my campaign platform could be crack is whack. Yeah, I had Eric Powers, like your crack. By the way, just because you take it in the ass doesn't mean you're still a virgin, so yeah. You. uDale wabonga kumngane wakhe uNatalie ngokumlamulela kulamantombazana akade emdelela. Waseyahamba olento uma wakhe wayijwayela ukumlanda esikoleni mayesephuma isikole. Kodwa ngalolo suku uDale wama isikhathi eside engafika uma wakhe uDonna ekuzomlanda. Nokwathi lethe emva kwesikhathi kwafika ubaba wakhe uBobby ezomlanda. Wahamba naye baqale bayothenga ezinye izinto. You want to remind people to vote for you, you can write your name on the bathroom walls. Babuyela endlini and ngalobo busuku uDale waqala wasebenza kuma campaign posters akhe ngoba wayefuna ukuvotelwa be-class president. Kanti uBobby ngephutha edake uzochithela khona uBay. Oh, come on now, Donna. He'll calm down. uDonna wakujabulela ukubona ingane yakhe uDale ngendlela eyimisele ngayo ngesikhathi emkhuthaza. Wazi wathi akapractice phambi kwakhe ukuthi uzobe esithula kanjani ispeech phambi kwabafundi. Good morning, Hagler. My name's Del Lucetti, and I'm running for class president. Kodwa ngakusasa uDale wayeseshawa amahloni mayesethula leso speech phambi kwabafundi ngoba wathi eqeda wahamba eyophuza amanzi ehlisa uvalo. Like your speech. I mean, they called me a crack baby, but at least they knew my name. uDale kwamjabulisa ukuzwe enconywa ngespeech sakhe, wagijima wayekhaya esethi uyoxoxela uma wakhe lezi indaba ezimnandi. Nokwathi mayefika ekhaya ethi ubheka uDonna akangamthola, wahamba waya kubaba wakhe. uBobby wayehleli ngaphandle. Bewatshela uDale ukuthi ucela amthembise ukuthi ngeke akhale. You have promised me that you're not gonna cry, okay? They said it was an accident. She's not coming back. uDale waba ngathi uhanjelwa ingqondo uma yezwa indaba yokushona kama wakhe kade bezwana kanje. Umndeni wakubo kaDale kusukela ngaleso sikhathi sokushona kama wakhona esikhundleni sokuthi uhlangane wahlakazeka. Esikoleni uDale walahlekelwa uthando lwayo yonke lento akade eyithanda. Wayithola eseyumuntu ohleze ehamba yedwa. Maybe I could help you hand out buttons or something. Yeah, maybe. You wanted everyone to like you, so maybe people are gonna vote for you because they feel bad. No offense. Ngokuhamba kwensuku uDale wabuyela ehhotela la okade kuyindawo yokugcina agcine khona ukujabula khona noma wakhe uDonna. Wagxumela kwi-swimming pool egqokile kanjalo, wahamba wayohlala kwi-floor ye-swimming pool wafika wakhala phakathi. Kwaze kwangena omunye umuntu oyi-lifeguard wafika wamkhipha lapha. Are you all right? What's your name? Dolly, you gonna be all right? Ngokuhamba kwensuku uDale wahamba waya kuma-blood drive la ekunikelelwa khona ngegazi. Laba bekade bezonikelela khona umfundi wayelimele wasesikoleni sabo ngesikhathi naye ukuthi ezokhishwa lakhe igazi. Sorry to hear about what happened and everything. It's super sad and, you know, I'm just sorry and everything for you and your family. uDale wayecasukile wavela suka khona lapho olibamba ngezandla legazi bekunikelwa ngalo waqonda odongeni. Later ngalobo busuku obhuti bakhe nobaba wakhe babuya bethuswa ukubona iwall yasendlini iqhophoziwe ngesikhathi uDale batshela ukuthi kwenziwe ikati alitholile. Found the cat. Mase siphuma kokwenzeka kudala sesibuyela esikhathini samanje. uBobby namadodana akhe amawele babesawufuna yena uDale ngesikhathi bethela upetrol kwelinye igarage. Ngokubona indoda eyayidrive imoto ebizayo bayithela ngopetrol babaleka. uWayne benoDale babesaqhubeka nohambo labo basebelambile ngesikhathi behleli kwesinye isitolo sepizza. Lapha babefike bahlale balinde ukudla insalela zamacustomer. Besahleli kanjalo beenjoy leyo pizza uWayne wacela ukuyochama. I need to pee. I bet you'll do. All right, y'all know the drill, and no cussing on the way to the van. I'll go to school!
Kodwa uWayne kwamthusa kakhulu ukubuya etoilet engasabafica abantu abashiyile noDale engasekho. I don't know which code you mean, but the truancy cops just raided this bit. uWayne wathatha lo bhusha abasiya ngayo iphitha sethi ujaha le moto kade ithatha uDale kodwa yamshiya. uDale wayethathiwe wathathwa wayohlaliswa kwenye library nabanye abafundi. Please tell me you're new here. Just, on vacation or whatever. Ngakwenye indawo uPrincipal Tom nomngane kaWayne uOrlando babesendleleni eFlorida ngesikhathi bephumula eSouth Carolina kwelinye ihotel. Could you just go downstairs so I can watch my movies? Please get dressed. uDale kule library ayivalelwe kuyona wayesexoxa nalabafundi ababili uTrish benoJenny ababembuza ukuthi unayo boyfriend wavuma ukuthi igama layo uWayne. Ever you? You got anyone? A guy? I got a Wayne. uDale ngaleso sikhathi esakhuluma nabangani bakhe abasha uTrish noJenny wathi abathule ezwa kuduma isithuthuthu eduze wacabanga ukuthi uWayne usefikile usezomlanda wathatha isikhwama sakhe waphuma ngemuva. Endaweni eseFayetteville eNorth Carolina afika lamaphoyisa amabili nakhona uSergeant Steven noJay ababeseze ngalo udaba olufanayo lozofuna yena uWayne benoDale. Lamaphoyisa ngokulandela umkhondo bagcina betholane noEric omnikazi wenkontraka kade eqashe yena uWayne bekhombisana yena esithombeni. Well, I didn't find him on LinkedIn, if that's what you mean. Of course I fucking paid him. uDale noWayne bahamba baze bayohlala ngasemagrawundini akule sikole esine-library kade kuvalelwe kuyona uDale. Kwafika lamantombazana abangani abasha bakaDale kade nabe-library uTrish noJenny ababamemele ukuyongena kwenye indlu ye-girlfriend yababuwo yedwa kuthiwa bazogqoka iy'mpahla zayo bahambe baye ephathini. Funa ukuhamba noDale benoWayne. Trish and Jenny. Nice to meet you. Hi. You are coming to Spring Fling with us. Oh, yeah, yeah. 100%. Yeah, and we may need to make an entrance on your bike. Oh my god. Oh my god. We should release doves if we find them. Like a stupid dance? With people dancing to like stupid music? Exactly. But just for shits and gigs. To like rip on people, ironically. Talk shit on all the jocks trying to get it in. Don't you need good clothes to get into a stupid dance? You know what? Actually, it's cool. My dad's girlfriend, we can go to my place. She has all these like psycho slut dresses that we can try on. Yeah. Oh my god. And we could pregame. Like hard. Oh, I'm so down to pregame. I don't know, maybe it'll be fun. uBobby ubaba kaDale naye wayesefikile kuleyo ndawo ehamba namadodana akhe wathola ivoicemail kumuntu owayethole yona inamba kaBobby emyalela ukuthi uphi uDale. Found your number in her bag, so if you could come on in, help sort this out, that'd be uDale benoWayne bafika kuleyo ndlu ababebizelwe khona amantombazana uTrish benoJenny for ukuthi bazogqoka impahla zokushintsha bebalungiselela ukuthi kuyiwe kuleyo party yasemdansweni. Got you. It's from my dad's third wedding. Sicela ukubeka lapho part 3 sikuthembisa ukuthi uyalandela part 4 kodwa kuzobe sekuwokugcina. Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.